أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. U-Allah uyabuza futhi kumaKristu. U-Allah uyabuza kumaKristu. Oh people of the book, nina incwadi ezafikela kini nazimosha nenza intando yenu ngazo. U-Allah uyabuza, kungani nixubanisa iqiniso namanga? Kungani nigubezela iqiniso nibe nilazi? Allah uyabuza straight. Lalela-ke mKristu, ngithe namhlanje ngiveza amanga namaqiniso. Namhlanje ngiveza ini? Amanga namaqiniso, konke kuzohlala obala. Konke kuzokwenza njani? Kuzohlala obala. Awuthi ngibheke incwadi la yabaHebheru 9 iverse 27. AmaHebheru 9 iverse 27. Ngitholile-ke incwadi yamaHebheru 9 verse 27 bese ke ngibuyela kule ekaMateyu. uMateyu 27. uMateyu 27. Right. Lalela, kulalela ulalelisise. Mateyu 27 verse 52. Amanga. Umdala nibuza ngakuthi kungani ixuba iqiniso namanga. Mateyu 27 verse 52. Amathuna avuleka. Imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka. Baphuma emathuneni, emva kokuvuka kwakhe bangena emzini ongcwele, babonakala kwabaningi. Anguphindele. Amathuna avuleka, imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka. Baphuma emathuneni, emva kokuvuka kwakhe bangena emzini ongcwele, babonakala kwabaningi. Umbuzo nje straightforward ongadingi ruler kwashumaBriye sayilalela. Uthi baphelelaphi labo bantu labo abavuka emathuneni babonwa abaningi? Ababefile bavuka emathuneni bagcwala iJerusalema lonke babonwa abaningi. Baphelelaphi? Noma babuye bafa imfa kabili, bafa ukufa kwesibili. Amanga, amampunge, uhubhu kaBhejane, abantu basengelwe imithiyo, abantu bashaya ngemfi iphindiwe. Uzwile izisho nezakha esengizishilo ezikhuluma nje ngamanga kuphela. Lalela-ke abaseHebheru 9 verse 27. KumaHebheru 9 verse 27. Futhi njengaloku kumiselwe abantu ukuthi bafe kanye, emva kwalokhu ukwahlulelwa. Anguphindele. Futhi kumiselwe njengaloku kumiselwe abantu ukuthi bafe kanye, emva kwalokhu ukwahlulelwa. Uzwile? Ithi umuntu ufa kanye mayivuka ekufeni uvukele ekwahlulelweni. Labantu laba abavuka ngokufa kukaJesu, uma ngabe kuqhekeka amatshe umhlaba uzamazama, bevuka bephuma emathuneni, bavuka bagcwala iJerusalema babonwa yibo bonke abantu. Uthi umbuzo wami ke, ngencwadi yabaHebheru le ngufundela yona, base behlulelwa ubani ngoba bevuka ekufeni? Base behlulelwa ubani? Ake ngufakele isitembu-ke. Ngufakele isitembu-ke manje. Ngizolalela njalo kuma-comment. Phendulani maKristu. Sengufakele isitembu-ke manje. AbaseKorinte bokuqala isahluko u-15 iverse u-15. Ufakela-ke manje isitembu-ke manje. Okay, noma ake ngiqale la ku-12 ukuthi uzwe kahle ukuthi kukhulunywa ngani la. Ku-12 abaseKorinte bokuqala
isahluko u15 iverse 12 ngiqala kuverse 12. Kepha ke uma uKristu eshunyayelwa ukuthi uvusiwe kwabafileyo, basho kanjani abanye phakathi kwenu ukuthi akukho ukuvuka kwabafileyo na? uPawuli la usezweni laseKorinte. AmaKorinte asehlukene kabili. Kukhona bathi amanga lento ayikho, kukhona bathi iqiniso. Lalela kuPawuli mayezwe ilamula ukuthi uyilamula kanjani. Mawuqala lapha ku11 ithi ngakho ke noma kuyimina noma kuyibona sishumayela kanjalo, nani nakholwa kanjalo. Kepha ke uma uKristu eshunyayelwa ukuthi uvusiwe kwabafileyo, basho kanjani abanye phakathi kwenu ukuthi akukho ukuvuka kwabafileyo na? 13 ulalelisise mzulu wakithi mKristu, ulalelisise. Kepha uma kungekho ukuvuka kwabafileyo, akavuswanga naye uKristu. Angikuphindele. Kepha uma kungekho ukuvuka kwabafileyo, akavuswanga naye uKristu. Ulalele mzulu. Alithi uma abafileyo bengeke bavuswe. Ithi uma kungekho ukuvuka kwabafileyo, akavuswanga naye uKristu. Kepha uma uKristu engavuswanga kwabafileyo, ukushumayela kwethu uyazifaka naye uPawuli. Uma uKristu engavuswanga kwabafileyo, ukushumayela kwethu kuyize nokukholwa kwenu maKristu kuyize. Ukushumayela kwabo bonke laba bathi uJesu wavuka kwabafileyo, wavuka kuyize uma ngempela uKristu engavusanga kwabafileyo, nokukholwa kwenu kuyize. Yebo. 15 sifunyanwa singofakazi bamanga ngoNkulunkulu. Ufaka isipikili ke manje uPawuli, ufaka isitembu kokugcina ke manje. Ngokuba safakaza ngoNkulunkulu ukuthi wamvusa uKristu kwabafileyo, akamvusanga kambe uma kanti abafileyo bengavuswa. Uma ngabe uKristu wavuswa kwabafileyo, nabafayo abafe bavuke njengaye, okubufakazi. Uma kungenzeki lokho, naye akavuswanga. Ngokuba uma abafileyo bengavuswa, akavuswanga naye uKristu. u16 loyo. Kepha uma uKristu engavuswanga, u17 loyo, ukukholwa kwenu maKristu akusizi lutho, nisesezonweni zenu. Anginiphindele. Kepha uma uKristu engavuswanga, ukukholwa kwenu akusizi lutho, nisesezonweni zenu. Shuthi le Good Friday yini kuyo kumanje ayinisizi ngalutho, nisesezonweni zenu, njengoba nonke nigcwele lapho nizokhonza uSathane egameni likabani? Egameni likaKristu. 18 khona-ke nalabo asebalala bekuKristu babhubhile. 18 khona-ke nalabo asebalala bekuKristu babhubhile. 18 khona-ke nalabo asebalala bekuKristu babhubhile. Akulahlekanga nina amaKristu enisaphila kuphela, nalabo asebafa befela kuKristu babhubhile kwabona bayesihogweni. Akusho mina, kusho iBhayibheli leni enilifundayo, lifunde nawe. Sengathi umdala nganivula amehlo, anivula ingqondo. Niyeke ukuba yingceku zikaSathane, niyeke ukuba yikhonzi zikaSathane, niphume ebumnyameni nize ekukhanyeni, nisho ngezwi linye nithi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akekho nelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah. uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa sika-Allah sokugcina. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.